Chwe. Baba egameni ligcotshiwe futhi linamandla. Wena isolo wena namuhla bakhona abanyonkulunkulu banamehlo kodwa babona, banomlomo kodwa bakhuluma, banesandla kodwa bathinta, baninyawo kodwa bahambe. Thank the Holy Ghost. Moya engcwele ngiyabonga. Khonza uNkulunkulu. Uyabona futhi uyakhuluma. Unenyawo. Uthi ngehlile. Uneyithebe. Khona rabushana rasinto. Ngifihle mina kodwa kukhula wena. Atu John chapter 12 verse 32. Uma ningiphakamisa mina ngiyobadonsa njengoMoses ophakamisa inyuka edlani. Thatha indawo yakho. Nasi izivyo zakho zithe wathalala. Lithi izwi lakho wakhuluma nabafundi bakhe. Sekuyisikhathi eside samba nabo. Wababuza uthi niphetheni? Omunye wayephethe ihlanzo nesinkwa. Lithi badla basutha. Yachitheka imvuthuluka. Wathi uJesu ibutheni. Ngoba ngiyazi moya engcwele awuyidingi weso. Abanye bathola ukudla abaziqumama abalahle emgqonyeni. Abayiboni intantane nabafelokazi. Hallelujah. Siyabonga Baba ukuba kule ntaba ngoba entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Kukhona abalele emakhazini abaliswanga iphimbo lakho. Abanye le favor abayitholile. Abanye bagcola ama-trip. Abanye badlala uSathane. Bayikhunga bayibulala ngesimanga seyinhlopheko. Kodwa Baba siyabonga umusa. Naleli bandla i-movement ngaphansi koqobo lukaBaba uNzuza. Qhubeka babonele benathi. Bangabheka isudu nothaya nebhuluko necathulo. Kodwa babheke wena. I-message yakho. Futhi usukhona usufikile. Ngiyakuzwa phakathi kwethu. Uyahamba hamba. Siyabonga moya engcwele. Thank you. Ela shalo moya engcwele lambe. Shalo moya engcwele lambe. Alishalo umduduzi. Alishalo umdu. Cela uzokhuleka mkamfuthi bese ngizwi. Ozokhuleka edala. Thank you. Ozokhuleka emayifohloso. Ozokhuleka ethambo lempangelo. Asibala mehlo. Baba wethu onamandla onke isenko sethu uJesu. Siyabonga mnini mandla onke, siyabonga Nkosi yamakhosi. Ntambama Jesu akekho ofana nawe, akekho nolinganiswa nawe. Mongcwele sesikhona. Silinde wena Jesu. Ukhulumisane nezimpilo zethu. Siyabonga uNkulunkulu omuhle. Nanga umntana wakho mongcwele siyamazi. Uhamba phambi kwethu. Hlala kuye ke Jesu. Izwi lakho Nkosi yami lindlela neqiniso. Uthe Jesu ogijimela kulo uyalondeka. Silonde Jesu ntambama. Silonde Jesu ebusuku. Silonde Jesu emini.
Siyabonga Mongcwele, siyabonga. Siyabonga Jesu, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Thatha indawo yakho Mongcwele kulona lowo. Sibabaze wena wedwa in Jesus name. Amen. Aniphinde shalom Ngcwele. No just indoda leke siphambanweni. Ayikho into engiyithanda mina njengoJesu. Umkama kalutho nezingane zami. Nale mizi le ayilutho ngaphandle kwaJesu. Ngoba akazange kwazi ukushintsha impilo yami. Thank you Jesus. Akushintshanga impilo yami. Hallelujah. Senengazi ke nginama position nezwa bazalwane. Nginama position mina cisha u3. Bengubaba. Abuye ngothola umusa. Ayu babayi, awu sugar daddy. Glory to Jesus. Ayi timer. Neliphuzi itawuti. Nesimino of timer lelo. Glory to Jesus. Ayi si yo. Lokubanjwa ngekhala laba umfazi ukuthi asambe sokwakhala sokhala. Ngubaba nje nezweni. Glory to Jesus. uNkulunkulu aphinde wangipromota. Glory to Jesus. Ngumkhulu manje. Ayobhema isinemfu. Lo shayiza lukazi ezinqa. Phuzi sizulu. Ne-altari elilodwa. Nganginamabili ngakasindiswa. Glory to Jesus. Ngikhombe phezulu ngiphinde ngikhombe emsamo. Linamandla lena phezulu. Ethi incwadi kuIsenzo 2 verse 21. Bonke ababiza igama lakhe bayakusindiswa. Bonke ababiza igama lakhe bayakukhululwa. Bonke ababiza igama lakhe banokuphila okuphakathi. Angikukhulumi lokuphila ngidla amaphilisi eBP okwesikhashana kodwa khona kwaphezulu. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Sindisiwe. Akhululwa. Glory to Jesus. Hallelujah. Khona into engitshele izingane zami la. Glory to Jesus. Ngithi ngiyalazisa idlozi. Idlozi njani? Idlozi njani? Glory to Jesus. Kodwa leliphilayo. Futhi ngiyabashumayeza la khana nezingane zami. Ukuthi ngondleni ngisa. Ngondleni ngisa. Ngaya lapha emathuneni ngoba ngizongcwatsha lapha babomtsomula. Glory to Jesus. Bayithengele opizza babo bakhumusi bangasaya lapha. Abangifide. Futhi ngidloze lishiphile. A time. Lidli khokhi. 28 rand. Leli liyadula mngani wami. Mabashuba. Ayingikhuluma mina ngensindi semasifikile. Yahlukanisa. Angisonti. Futhi ngiyafakaza ngomzimba wami ukuthi uyithempeli kaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu ungenzela ifavor. Ngidlulile mina kule igaba ezintathu. Ngibe ingane ngaba insizwa. Ngaba ubaba ngaba umkhulu. Uyedwa lo waya. Wagugiswa yimina. My. Angikhalelwa futhi ingane ngaphandle. Ayisengifakaza ngami. Njengalokho soso Samaria. Wathi ngimtholile ungitshela. Ngoba masefikile
ivangeli liyahlukaniswa ngoba insimbi edla enjani amanzi nophalafini. Thank you Jesus. Hallelujah. Hayi bengidlulise nje ufakazi ukuthi insizwe iyahlala nentombi yani inganashende mama njengami. Glory to Jesus. Bengilisaba ihlazo bazali bami ukumithisa ekhaya. Bengilisaba ihlazo ngibe uStavathi ngiphuza utshwala itawude ekhaya egcekeni lika baba. Wazwafu baba ngamshumayeza inkama phimza ngamshumayeza ngezwi. Bathi ufile umuzi kanti la ukhula khona. Amen bazalwa. Glory to Jesus. Akukumnandi mina ngahlabelela sishumayela akufakaze ngawe. Ufakaze 1 Corinthians chapter 6 verse 9 umzimba uyithempeli kaNkulunkulu. Athi Paul sathengwa ngegazi elidulayo ayilembuzi. Thengiwe man. Futhi ngifelwe. Abafela bonke abaphilayo kuze bangaphilele bona kodwa baphilele. Wafela uIsrael wazafela nabasemathuneni. Ufela nabazozalwa. Niyezwa uCoco wami ngiyabonga. Amshaya izandla ngaphansi kwalogcobo lephrofethi. Ngaphansi kwalogcobo lephrofethi. Thank you Jesus. Worship us. Enmele uSatan. Uyazi uSatan bengazidli izono. Izono bengazidli uSatan. Ngeke ngihlola kanti bamehlise ezulwini ukuthi une proud. Phakeme. Amen. Kanti uSatan bamxoshana ngokuphakama nje. Abanye bafundisi ngibamemile labazanga. Omunye bengibuza uthi ngizoshumayela nomkhulu. Ungibeka phi ke mina ke ngizoshumayela. Abafuna abafundisa ukushunyayelwa. Bafuna njalo ukhomba umunwe la. Lokho ukubona. Uthi unesikhwama wena. Ushukathethe wena. Ushaleke nje nempilo njengaphanoyi. Ukuthi imali yabantu wena isigebengu. Bengibusushumala mfundisi ungibeka phi? Ngathi wozoshunyayeza la. Funa bafuna mabashumayela wena babheke emalini. Nami kodwa ngiyayibheka ngoba ngisazofaka iroof. Unikeleleni kancane. Sinethwa. Futhi ngizoyeka. Ngoba I'm blessed. Yabonga mcoco. Baba Mzomo. Ngane zami sikhaweni nakuphi ngaphansi kwalegcobo lo. Kwaba uMzomo nemshayela izandla. Noma submit nezwe kulo. Ukuthi sathola nje ukuthi ukhuthele. Kanti uyanikela, kanti uyahamba kahleli. Inkinga sihlangane ngayo ukuthi une forgiveness ukuthethelela. Unjani ukuthethe? Ayi ngamthanda lapho ke. Okwesibili mangaphansi kwakhe akaloni isonto. Akaloni isonto. Ufathi mkhulu phuthuma ke hamba. Ngimbikele ngendawo ethile ngishumayela. Ngishumale athi qhubeka. Ngengene yoni kulokhusa. Abanye ngibabona baye kumsebenzi bathi babisiwe. Mina ngangishumayela belungu namandi bangineze office. Uyezwena? Emsebenzini ehostel mina bengiphethe mhla ka 5 October ngoba ngilapha eShowe. Then uyobusele Jerusalem unknown. Mnikezane ngicotho mncane. The boat ngelibani. Ngiyabonga ngale zami sengiyozini. Ndithi ngithanda but abam
Ngane zami ngiyabonga Ruth. Onkosinathi eThekwini nabo bonke. Ngiphethwe nami nezwe mfethu. Njani inkonzo? Kanti baba kulungile. Angiphathi ke lowo baya. Uvese ethi ayike ngizoyenza. Kanti na uJesu uyamthanda. Glory to Jesus. Ngakusho ngolusuku angazi ngishumayelaphi. Ngathi abantu besifazane mangahle bahambe ba eSouth Africa. Kuthiwa ngiqale phansi ngikhetha na unkosikazi wami. Ani mishali so. Shali shabo. Dali. "26 years ngiseThekwini angaze ngidideke sinama hips sinama conks nama khope angaze ngidideke kanti ngeke ngimthoka khumbula 26 years ngifika la na 8 years sahlala phansi naye bathi eThekwini ngisalisile eThekwini ngineyingane eThekwini ngiqolo waze empedeni ngathi ngineyingane manje eThekwini amonele athi iphela ngendoda ngizele wehla ngizele ayibashintshe ubuso ngathi zikamoya uzoyibona wathi ngoba umoya ongcwele uyazala umoya ongcwele uyazala nje leli bandla lelizomtsomo asifuni lapha abantu abazohlala nje izonwethu ithi sebangineze site ngale ngaphandle angeke lapho khona izinto engizokhuluma ngokufishana nezwe sinamandla lezinto nezwe kulesi sikhathi uyibambe yabonga baba uzuza ngalesi imbewu uyibambe lento uyakhuluma baba uzuza ngilalelela uyabona ihlahla mositshaleka kanje ethinini asikhuli sigcine sesibonile kodwa mosithatha usibeke emhlabathini siyasabalala ke impande esikhulu usudla amafruit shali izandla umcoco kodwa ngiyabonga Nceko singaphansi kwababuqwabe phaka Nceko kancane unoma ngathi isandla kabathi nala ngesubmit kwi movement kumbala sivala kulo nyaka ngikhona aripotana kuyikhala ukuthi bangithinte uze nami ngifaka umnikelo ayi submit mana ibanjani ngisipaqele ngaphaphi ngabutsotsana nje kodwa abazalwane bangawutsotsi nje otsotsi masokhuthuza abantu esontweni utsotsi sikebeko kusishaya ngamagift baba lalala uyabona mongcolo musufikile waphethe uyathutha unjani kodwa igift yasala igift njani udlala ipoqo igift isale to into esalayo ulwazi ngoba uyakwazi ukuhlabela nokushungayela lesalo ulwazi umoncolo uyathutha umoncolo ufana njengeringi uma njoba ngishadile nomamsana ufaka iringi nami ngifaka iringi kodwa sahlukana isela iringi yakwaDlamini sokusela stop nonsense tu abashadile ukuthi iphi ndoda ustop no ihlala indoda umfazi onongqava onompempe futhi oyinuku akwazi usitha ubhede itsila isitha ana seyeshubayela manje uzushiya isikhathi tababa nosoni la umama zabuze lokufaka iduku solekusele azabuza baba mama uyagula phethe umkhuhlane abafi lo mama
uqashiswa insila nje loba unqavu nompempe. Isaka 21 verse 19 ungcono kohlala ehlane kulokuhlala umfazi othethayo. Masikito nje. Kodwa yahlabelela sonto uyathanda masikito. Skebe usadoda asonki. Shubala konke. Nkulunkulu njakonke. First Timothy chapter 2 verse 8. Indoda engabodli ngoba ilahliwe. Uyosa ngale uyosa. Ngena neklabishi la. Osareko nekwenetu indoda ereko ukuthi uzoshumayela la. Deki inhloko lapha neyinhloko nje. Sisipakpaka. Futhi si uyalala empedeni. Uthi ngikhathele kanti usuthi nabangani bakhe nyama. Ufika neklashisi. Ufika namanqondo. Kona madoda sigebengu nje umkhulu. Ngole lo baba lesigebe. Uyashumayela futhi uyaprofita kusigebengu. Siyakhola phela la. Siyasetsa ukuthi usigebengu lesi. Sineshende lesi. Shumela uleshende. Funtinto wena funtshuyezo lamfundisi. Ngoba kuzothinta amashende nje uthawonhle. Kulukuthi kababa sigebengu. Sidle rank. Ayingoma maselifikile ivangeli ubaba. Uyabona lokho agqoke. Angibuki. Athi wena ngithanda mawufakele lebhuluku. Shintsha manje lokho. Umuntu umsuke ngizingane. Angiphathe mangihola impesheni ke. Uyangasi nje ngeke umkhiphe lokho. Njoba sasikwenza. Ukudla mina ngiyakwehlukanisa. Kukhona ukudla kwesikwata la kweingane zami. Kodwa ekamelweni akuchocolate, akuyogurt, akupizza. Uthondo lefusele. Kukodwa kwesikwata nje ngoruti nalaba nabazulu. Kodwa wasekama. Uyezwa yini? Ngifuselela uthando. Ngifuselani? Ngifuselani? Sisambulo 2 verse 4. Uluyekile uthando lokuqala. Sisabambile kushokole na kuyakade. Ungangiphathela uphaya naye. Soke uyabona sesishaya uthando nothando. Uhahi ingane zami. Zizehahi. Yabona muke TV kakhulu. Athi asamsolala phela. Mkhulu asamsolala. Mhlambe mina ngijawuzalo. Luphelo zangithi asamsolala. Kanti lokhu izinqa zethu okuruti nalabo bayishaya kwayifala. Namasiko bashaya kwafala. Kodwa uthando lo love. Owasho ngalo wena. Divorce nje lokho abazalwane. Abanye badivorce yini? Uphathela le ononkoyi ukudla kumnandi ufake ekhaya. Thuthi yazama lapha nalokho kunqavu nje lokho kumama. Yakuphathanisa akuthandasi kunqavu nje. Akufika ubuhlungu somshada nekati. Shada nekati.
Sambe siyesu. God bless you. Kade ngisebenza nabo. The part of laleli bandla ngiyabonga. Batabami ngiyabonga. Anishayela izandla nonke. Ayisesiyosi. Yabona uShumayela ngembewu. WaShumayela asabe uShumayela ivangeli. Usiphe ngesidle, alisiphe ngani? Nezwa yini? uJerusalem ukhulumile kungale ndoda enga understand. Ay uphethe umbhalo ukuthi ayu under. Kuyisidinga ukuthi uma understand the word of God sondelana nofundisayo. Mungenawo umoya ongcwele kodwa umuntu ongcwele ya understand iBhayibheli. Ngoba lezi zinto ehlukene kabili, the Old Testament and the New Testament. The New Testament ifihlizi the Old Testament ifihli izinto ze New Testament. The New Testament yembula izinto ziku Old Testament. Understand isikhathi bazodlala ngabo bazodlisa utshani nezinyoka no vaseline ngangazi umuntu vaseline uyadliwa. Mina ngwazi uvaseline mina ukuze ingane ingaphothuka ufakwa la. Kodwa abantu bawudla. Awuyazi ngeke. Mina uvaseline nje ngwazi umfaka la ingane usingaphothuka. Kodwa abantu bayawudla. Hosea chapter 4 verse 6 bayaphupha ngokuswela ulwazi. Ithi incwadi kwiSayizo 17 verse 30 wazithalalisa uNkulunkulu ekhathi zingasi. Siyazi. Fale amafutha la, amafutha la. Amafutha. iBhayibheli likhuluma ngamafutha la ngithi. uJakobe chapter 5 verse 13. Umuntu ukhona nogula unapha ke. Makabiza amalungu ebandla ambeke izandla bese mqoba ngani? Hayi wadayisa uyiqobe wena. Hayi uthi wena uwathenge kumpostoli busoyiqoba wena. Mugula nje biza amalungu akubeka izandla aqobeni ama. Now I manage the Holy Ghost the seconds cut out. Ele manje amafutha. Ashela uKristu izandla. Sasila pasini wena mola ukufaka amafutha. Ayimele uMongcwele sefikile manje uMongcwele. Yena operator manje. Uyaphilisa uyakhulula. Isenzo chapter 1 Peter chapter 2 verse 11. Ngizokhuluma manje amandla ayifakelo lesi sikhathi. Aliko igama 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 lakho aliko igama aliko igama igama elimnandi igama lakhe igama lakho igama lakho igama lakho igama
Yabona ngizokhuluma manje ivangeli manje elinamandla kulesi sikhathi. Uyibambe nezwe. Uthi ivangeli manje kulesi sikhathi linamandla kuphi? Shuyelwe manje. Baprofeti wabantu. Kodwa linamandla lapho. 1 Peter chapter 2 verse 11. Mongameli somtholele. Ngidincenga njengabafokazi nezihambo kuba nidede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe. Ukuze kuthi lapho belihleba ngokungathi ningabenza okubi. Ngokubona imisebenzi yenu emihle badumise uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Thobelani izimiso zonke yebo no Jerusalem Shumayeli into kufanele uyenze noma ulibambiswe uyezwa uma ulibambiswe libambe uligcine uma ungal understand manje ngoba ngeke selifundele ukuphinde uliphinde ekhaya uthi Jesu kuMateyu 7 verse 24 ozwa amazwi wami awenze uyofana njengendoda ehlakaniphileyo eyakhe edwaleni eyakhe elunguKristu libambe izwi usiyalipractice usuyalenza awulikhulume ngomlomo nje athi uJobe chapter 1 verse 22 ozwa lamazwi angawenzi uyisidomo umfana nje umuntu oyibuka esibokweni bese ikhohle ukuthi njani khona amazwi uMzuzu wafunda sisentabeni ngawabamba kuHosea ngaphindeka 5 times akasekho uMzuzu lambusiso musuphuma lapho empty phinde ungalifundi futhi neBhayibheli kanti ungubapostoli ushembe ngantweni ngolifunda iBhayibheli phathi icephe kuphela ngoba lapha kubapostoli lapha kushumayela lamadoda nje aboyobhema futhi umzalwane nje uthi Job 22 verse 21 jwayelana naye alibo friend wakho nomngane wakho khona ungachaza unkosikazi wami ngimnikeze izwi la uthi uzoshumayela Sunday wayilokho ehlana yaso ekitchen ayi dining room aphendele ngamthema seshumayela uthi ayikunzima le ndawo inzima ningayijwayeli bataba injani le ndawo wayingasuka entanta umsiza mkhulu uzokhuluma ngale phezulu ngathi ufuna ngathini mntakwethu kodwa uhlala dining room asuku ku uye kitchen uyohlala nawe lenyuka uyakamela jwayelana naye bazokurobha la mnyango especially esikhawini nje khona iBhayibheli abalibhekisa phansi angithandi bazalwane ningabe nalwazi ngabalalayo bafike bomba bathi angithandi bazalwane ningakhohlwa ngabalalayo ningakhohlwa badla ngale impongo nezimbuzi molihlolela kahle ulibuka kahle phinde uliphinde umoya ongcwele ngisisi ningabe nalwazi liduduzane futhi asambeni kila lalela afunde baba Mtsomo njengobafokazi nezihambe kuba nidede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe lalela ngale samlalela ivangeli manje linamandla ngenkambo kuphila awulikhulume ngomlomo inkambo inkambo uphile into ikhulumayo lokho ukhuluma la nenkambo yakho kube yiyona linamandla manje neso khathrela nzo manje baprofeti wabantu Jesus kodwa uphilisa umuntu Jesu umlomo ishoba lokuphinga lokuphunga ukugala futhi umlomo akekho
mina umuntu engikholwayo uzalwane noma ngahlabele noma ngaprofeta kodwa ngikholwa lo philaliso evuka evuka abe leyo nto ayona inkambo nje nezwe enkaphani ekhaya nakuphi linamandla ivangeli futhi lona edonsa abazalwane ilona futhi emsebenzini ababuka wena ababukani uthini ulokhuzo umpostoli Paul 2 Corinthians chapter 3 verse 2 nina niyincwadi ebhaliwe engabhalwanga ngezandla ufundeke man uyezweni ufundeke ngambheki mina baba Dlamini ngisigebengu leso nincwadi ebhaliwe engabhalwanga ngo-ink abazalwa isikhathi samanje abantu abahedele bangaphandle bafuna ukufunda kithi manje isu bakubuka uyezweni uhamba uthi umntwana kaNkulunkulu mina ngangibashaya njalo eThekwini nangilele nabo ngabashintsha futhi eThekwini there's a few abazalwane ngapha bangithanda yonke lesikhawu bangithanda naseBhukana ngidla ngenkambo manje mina inkambo nje ise powerful inkambo futhi inkambo abantu abamyamshintsha umzali ezenkozweni wena mama inkambo indoda iyashintsha izenkozweni yebo uthi ayibona lutho ibona umfundisi ukuthi uneshende lomfundisi Nkosi Jesu futhi basondisa abanye omama bakana Jesu wena mtsomo singesaba mina mongena emzini wakhe nitray azaguqa kimi ibuka indoda indoda nesikhwe akakwenzi baba akakwenzi ngoba baba akhiphe lesa sitshaliso yabona lesa sitshaliso ezikolonithi ezingababa lesa sitshaliso yebo akuyena uzomfundisi ingakuba umhadela athi wena ngishende lakho ubaba keliboni nifaka inkamba kayiboni nje kodwa lapha kahlabelele akafakazi mama umfundisi amukela ibadla mama umfundisi haleluya akakuzokushintsha nje amashiti ithi afika indoda ukuthengela amashiti nje about true love shintsha amashiti Jesus haleluya Jesus hey awusiyakhala namhlanje ngomama manje lo uyazwa athi ngiphoqa shithi better ubhekisele shithi amashiti ngeke ngibuke funa inkambo man endodeni bathi abangifuna inkambo ekhaya sincwadi eba engabhalwanga ngezandla basifunde manje kushunyelwe manje uthini uPaul elobela uTimotheo oqala chapter 4 verse 12 iba sibonelo ngezwi nangenkambo nangenhlanzeko abone lutho fanele sidonsa abahedeni nenkambo manje nezwe izangoma ziyashumayela nje kushumayela ngisho amademoni manje kushumayela ngisho amakhekhe la amakhekhe khona about true love kushumayela namacika anesiphambano yashumayela manje isiphambano ayikho manje ngashintsha ngashumayeli kodwa manje bayahluleka inkambo shale mongcwele izandla manje inkambo Nezo tshela izandla ngempela inkambo efuneka. Kuthi umuntu omusha lo. Uthunywa unini. Afese asonto umlomo ngathi ukhuluma nomnina kwabo. Kodwa la esontweni. Phela abanye mabasolo bakhuza. Bafese bayihenge kuyidubule kudla amaphilisi. Uyezwa yini mfana? Akufuni ukusola lezi ngane ayifuni ukusola. Ukuyalwa nje.
liphefumulo uNkulunkulu ukusola nokuyala nokufundisa ukuze umuntu aphelele. Awuphelele uma ungasolwa. Uyangithethisa mina ubaba uMtsomo njengoba ngaphansi kogcobo lakhe. Wangithuma mina eBukhanana kushona inyanga inamathwasa. Wathi dla mina hamba ushumayela le. Hello baba lo. Wathi hamba umncwaba lenyanga namathwasa. Hayi cha ngahamba ngathatha nanga umvela ngathi asihambe. Ngathi ngifike ngiyahlala nje kunuka nje. Hayi bayosho. Ngathi imvela somthembu uzophatha uhlelo ngizoma. Kulesa ngoma. Ngizoma. Kulesa ngoma. Shona inyanga enkulu. Babelindele uzobaceka. Kanti ngizoshumayela the kingdom of God. Animshaya izandla. Angiyanga kuphi. Athi mfundisi siyakuthanda. Inkambi sepowerful. Okwesibili ukupowerful, ubungcwele. Yini? Yini? Buyini ubungcwele. Wehluka. Ubungcwele nje. Aziyehluleka ke la. Ziyabhabhanala ke lapha ezebhaka kuthola abafuna abazana ukuhlukanisa. Kwehluka. Awithinde official 1 Peter chapter 1 verse 15. Ubungcwele neso. Hello. 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. La sibiziwe la. Sijani? Njengoba lokho osibiza enjani? Enjani? Qhubeka bamthomo. Manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Yes. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Anibukele nalibona iBhayibheli. Niyazi ukuthi incwadi engcwele le yehlukile kunezinye incwadi. Ayifani ezinye incwadi le. Qinisela ayifani ezinye incwadi. Uyabona ifunda esikhona nifunda nini nifundayo? Ayifani nalesi. Le ishiti impilo yomuntu. Futhi kutshela iqiniso. Qinisela kuJesu. Alikho kubaba uDlamini. Ubungcwele nje wehluka. Uye kisavana neBenini noBhiya. Khona bazalwa abaphuzayo. I flying fish ayinankingi flying. The flying fish ayinankingi. Got about 100% alcohol. Abaphuphi khona makuDisember. Ayinankingi flying fish. Eswazini babeqedwa utshwala kwabamagana abazalwane. Bathi amagana utshwala bamagana laba nenjemani. Ayinankinga umvini. Shama khala baphupa phuphi. Utshwala besonto. Okungafunda ivesi ingane wayini noJesu waphuza. Elama grapes, I old brown sherry. Oh phaphale. Usemnceleni wesitawuti. Usemnceleni weSmirnoff. Mina ngikhule mina mangisindiswa mina amahewu bengawaphuzi ngoba besebilile. Yabona amahewu masebilile. Ebilile amahewu. Uthi nqabuza ikhanda. Kodwa basaka. Uyazi uNkulunkulu usibiseleni.
1 Thessalonians chapter 4 verse 7 funa. Sengiyavala ke ngaleyo kodwa inkambi imnandi. Bekusho ingane zami ukuthi ubaba akasuku. Nosuku nini nomtsomo. Alile izandla bazalwa. Phansi ngebheni ndiphansi. Phansi ngeflying fish phansi. Phansi ngesavana phansi. Mhlalo nahlukanisa. Nisa. Fundelele. Ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga uNkulunkulu wethu akasibizanga amanyala kepha wasibizela ebungcweleni. sibizele emngcweleni. Shalom ingcwele lo. Ngikushilo lokhusi. That's why ulokhuzo Paul 2 Corinthians chapter 4. Sinale cause ngoba sawukela. Sayilahle izinto zehlazo. Asitangale singoma kuphi kone.